Ngithanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kudabeni ngicela ke ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphathele kamathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ngayo ke lapha indaba ithinta ukhulekani naye ke uNomkhosi. So baveza ukuthi ke uNomkhosi uzophakamisa ukuthi ukhulekani uyena okhethiwe, uyena umkhululi wangempela wamaJudiya. Kodwa ukukhulekani ngeke ezeyizwe kahle lento ke ezobishiwo uNomkhosi. Baphinde baveza ukuthi ke uMthembu uzovakashela ukhulekani. Ngidlule ngiye lapha kwindaba ke ethinta uNobuntu, baveza ukuthi ke uNobuntu uzoqhubeka nendaba yakhe yamasosha, uzothatha ke isinqumo sokuthi uyake emasosheni. Baphinde baveza ukuthi ke abazali bakhe yena ke uNobuntu okudifa noMamzobe ngeke beze beyizwe kahle le yokuyaka emasosheni. Ngidlule ngiye kuMazungu, baveza ukuthi ke uMazungu uzobuya ke nenkinga njengoba ke ezobehlushwa ivakashi ezobeke ivakashela lapha kwaMaphalala ngenkani. Baphinde baveza ukuthi ke uMazungu uzohamba ke lapha kwaMthembu eyobikela kunokubonga ngazo ke lezi ivakashi. Ngidlule ngiye lapha kwindaba ke ethinta uNdlovu, baveza ukuthi ke uDifa uzokhuluma ke lapha nendoda eyayisebenza ke naye uNdlovu kwezamanzi. Baveza ukuthi ke uDifa uzotshela ke le ndoda ukuthi uyena ozoqhubeka nomsebenzi. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzosola uDifa ukuthi ke uyena wamxoshisa lapha esigungwini sebandla. Babeke sebeveza ukuthi izinto zakhe uNdlovu zizoba nzima ngisho lapha ekhaya. Baveza ukuthi ke ingane yakhe uNdlovu uSibahle uzoncenga ke lapha uma wakhe ukuthi ke support uNdlovu kulesikhathi ke sinzima abhekene naso. Aphela lapha ke amathize ethu yizo ke lezade ngikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.